Sibingelele. Kule video sifisa ukukhuluma noma sifisa ukuveza abangakwazi abantu ngotshwala. Right? Utshwala buphuzwa abantu abaningi, ngisho abantu abaphezulu, abantu abanezikhundla eziphezulu, amantombazane, buphuzwa abantu abaningi nje utshwala. Nathi nje sinabo abantu abaphuza utshwala emndenini yethu, abadala abangaphansi kwethu nje. And umcimba uyilutho ngaphandle kwatshwala. Utshwala nje it's a must, right? And siyabona futhi nentsha ibhizi igcwele impela etshwaleni. Sekuyistyle nje ukuthi kumele ukuthi uphuze utshwala. Uma ungaphuza utshwala ngathi khona into wrong ngawo, right? So kule video sifuna ukuveza abangakwazi abantu ngotshwala. Sesifundisa lo ngazi. Yabo, lo phuza vele ngeke sisenza lutho vele, right? Ake siqaleke. Utshwala usuke uphuza ama-spirits. Igama elithi alcohol lisuselwa egameni lesi-Arabic elithi body eating spirits. Body eating spirits lisusela lapho igama elithi alcohol lagcina selenziwa kanjena-ke in English, right? Sizokuprova-ke lokhu ukuthi usuke uphuza ama-spirits. Into oyifaka ngomlomo iyakwazi ukuthi ithakwe ngespirit. Ngicela ukuphinda lokhu. Into oyifaka ngomlomo iyakwazi ukuthi ithakwe ngespirit. Usudla lento le noma uyayiphuza usuphuza le spirit. Yabo? That is why kukhona isisho esithi before udle busisa ukudla. Ngobani? U-apply ispirit esi-right kulokudla okudlayo. Ungadli ukudla okuthakwe yispirit ezingekho right kanti usudla ukufa. That is why kukhona into ethi mudla busisa ukudla before kufa emlomeni. So lento ye-alcohol it's body eating spirit. Usuke uphuza ama-spirits. Lento osuke iphuza ithakwe ngama-spirits. So uthi uyiphuza uyiphuze bese kuyaqala emzimbeni kuyashintsha. Yini eshintshayo? Your soul. Umuntu uyigaba ezintathu umuntu. Umuntu khona umzimba lo ubonayo. Bese kuzoba isoul. Isoul yini? Umphefumulo wakhe. Bese kuzoba ispirit. Ispirit isikhathi esiningi uyasi-invite wena ukuthi asize. That is why kukhona into ekuthiwa ukuthandaza. That is why kukhona into ekuthiwa ukushisa impepho noma ukubikwa kwengane. Usuke invite ispirit esifanele eduze kwakho. Futhi siyakwazi ukuthi sihlehle ispirit. Kungaba abantu bakini, kungaba mhlawumbe umoya ongcwele. Right? Siyakwazi ukuthi sihlehle ku spirit, futhi siyakwazi ukuthi sisondele, right? So, dithama uphuza alcohol wena, uphuza lama spirits ahlukahlukene. Right? Dithama uphuza alcohol, uphuza le spirits. Into eyenzakalayo isoul yakho ibisibona umzimba wakho usungcolile, usugcolele ispirit. Bese yenze njani isoul yakho? Bese iyahlehla. Iphume ihlehle kusale lama spirits akuoccupy. Lapho usuyaqala ke wena besikwazi uthula wena unamahloni usuyaphapha wenza zonke izinto ushaya abantu uyathuka nje wenza yonke into obukade ungekuyenze uwena. Ubani uwena? Isoul yakho bese iyahlehla kusale lama spirits. Uthole ukuthi omunye akasakwazi ngisho ukuhamba. Uthole ukuthi omunye mhlawumbe uzongena enkingeni agcine eselala nomuntu wesifazane emforsa noma enzani agcine selwe nabantu eselimala yini uoccupywe ilama spirits awaphuzile ngesikhathi ephuza utshwala, right? Bese kuyahamba umzimba uqale ukubuya kancane, uqale ukuthi udamuke ini utshwala ispirit lesobusiphuzile bese isoul iyabuya emzimbeni bese uyaqala ke manje usuyakhunjuziswa kuthiwa wena wenza ukuthi izolo wena usakhumbula. Yini edala ukuthi ungakhumbuli? Ingobani? Isoul ibikade ingekho, kukhona laba spirits eoccupy umzimba wakho. Alcohol it's body eating spirits. Yini edala ukuthi ungakhumbuli? It's because isoul yakho ibingekho. That's why ungakhumbuli ukuthi wenzeni izolo. Ubu-occupy lama spirits. That is why kuthiwani don't drink and drive. Yini ndaba kuthiwa don't drink and drive? It's because bayazi bona
ukuthi usukungawena uma usuphuzile usudakiwe. Yini lekudakwayo? Udakwa ilama spirits iwona asuke occupy umzimba wakho, isoul yakho ingekho. Bese wenza izinto ezingafani nawe. Izinto ezinjani ezingafani nawe? Izinto ezingahambiselani nesoul yakho. Yabo? So i-alcohol ama spirits occupy umzimba wakho. Ake sibuke le video nangu sesongilekelelayo la. Ngifuna ukuthi ayichaze kahle lento ukuthi utshwala notshwala buhlukana kanjani ngobani ama spirits ahlukahlukene. Uthola ukuthi utshwala buzoba negama, buhamba nespirit sakhona, yilobu bunegama, buhamba nespirit sakhona. Ngicela ukuthi sibuke le video sizwe ukuthi usisi uchaza uthini. Bujwala. They don't call it spirits for no reason. Every kind of alcohol has its own spirits and energy it's connected to. When you're drinking alcohol, you're not just changing your mood, you're changing your spiritual state. Example, whiskey fires up your anger, violence, impulsive behavior. It's very masculine and aggressive. Gin brings out confusion, depression, disassociation, and opens you up to manipulation. Vodka, it numbs emotions, silences your intuition, and leaves your spirit exposed. Rum, it triggers lust. You lose your boundaries, reckless sex, and it opens up your sacral energy. Brandy, it brings out ancestral energy, sometimes protective ones, sometimes the overwhelming ones, and it can also open up portals. Wine, it's very tricky, it depends. Can be very calming or very emotive. It's an emotional drink and it ties to memory and grief. Beer, it's very grounding but heavy. It can slow down spiritual movement and make people spiritually lazy and forgetful. Now here's how alcohol can be used to bewitch you. Alcohol is one of the easiest ways to bewitch someone. Why? Because when you drink alcohol, your aura drops. Your walls are down. And that's when the work is done. People can anoint alcohol with intention. Speak your name into it. Mix it with herbs, blood, bodily fluids. It can be programmed to attract you, trap you, confuse you, or tie you spiritually. You can be turned into an addict purposefully so that you stay spiritually weak, distracted, emotionally volatile, or sexually accessible. Now, why would somebody turn you into an alcoholic? You can't manifest properly when you're intoxicated. You're more reactive, more angry, more vulnerable. Alcoholism disconnects you from your ancestors, your spiritual calling, your power, your purpose. Some people do this intentionally, especially in families, especially in relationships, friend groups as well, where control is the goal. Now, here are a few signs to look out for. You weren't a heavy drinker, but now it's suddenly constant. You drink and you don't remember what happened. After drinking, you feel depressed, you feel cursed, you feel anxious, man. When you drink, you keep attracting drama, you keep attracting fights and spiritual attacks. You feel like you're not yourself when you're drinking. Or like something is inside you, like you feel possessed. And you've tried to quit, but every time you try to quit, some kind of chaos hits your life and you go back. Now here's what you can do. Cleanse your spaces where your alcohol is kept. Pray and speak protection into your alcohol. Don't drink with everyone. Not every toast is friendly, guys. And if you suspect something has been done to you, stop drinking completely. Just try. I know it's not easy, but just try. Get help, get divination, and get a cleansing from a healer. Monitor your behavior, guys. Alcohol should never possess you. Alcohol should never control you. And with that said, alcohol isn't evil, but it's powerful. And if you're not in control of it, someone else might be. Have a lovely weekend. Khanya, Lisedi, Kosi, Kamagu, Tawel. Bye. Love you.